Ngiphathele this black oil yabo. Ngiwenzile lamafutha lawa akusiza kuphi na? Akusiza ekuthenini makuwukuthi udliswe uphoyizini okokuqala lo. Makuwukuthi udliswe uphoyizini okwesibili upha udla emaphusheni. Okwesithathu unento ekulalayo ecindezelayo ebusuku ekuthomentayo. And then emveni kwaloko ingane yakho ine rash, inomzimba obabayo, nawe unomzimba obabayo ushawa ngezichitho. So enza kanjena ke thola lamafutha azokusiza. Into yenzayo uyawagcoba mawulala ntambama, uyawagcoba mawulala, mawuvuka ekseni uyawathatha ilentuzana isivalo sakhona. Noma kuthiwa unelumbu uwaphuza isivalo. Kunomuntu nje one testimony ngalamafutha engamnikeza wona owayekade enelumbu ephuma ubovu la ezansi kwenkaba. Ubovu buphuma la, uthi uma umbamba kanje sisi ubovu bakhe buphumela ezansi kwenkaba. Uphilile namhlanje umqemane. Angena kumuntu othanda ukuveza abantu abalaphayo, but sengizama ukuchaza ukuthi lento le iyasebenza. Ngiwenza kanjena ke lamafutha, ngizokutshela yonke imfihlo yami. Ngithatha lesi sihlahla, ngithatha alligator pepper, ngithathe impande ezosundu, ngithathe ilentuzana isibhaga, ngihlanganise, ngithathe namathambo ezinye izilwane, ngikugaye ngikushise ukuze sikwazi ukuthi sivimbe lento le esuke igqilaza ebusuku ilala nawe. Lamafutha ke uyakwazi ukuthi uwathole kumaqethuka ne, uma ukuthi ufikile ngikunikeze wona uwasebenzisa uzobona izinto zizokwenzeka. Uma ukuthi kune blockage empilweni yakho, kunezinto abakuvale ngazo, thola lamafutha azokwazi ukuthi akusebenzele akulungisele izinto zakho. Wena okwakho wena uyawa apply mawulala, but uma umbhede wakho kuyile mbhede lemhlophe le kanokusho emashida amhlophe angathi sesibhedlela, uzama ukuthi ufake ke manje lawa ngathi brown nje, ngoba phela lamafutha mawagcoba azosalela lapha yana ezingubeni. So kungagcini lentuzana ingubo zakho zokulala sezinesikofu, uyabona. So ngilapha wena ukuthi ukwazi ukuthi uphile. So asenzeni njalo ke, lamafutha uyakwazi ukuthi uwaphuze, uyakwazi ukuthi uziclean. Ngithinte kule number 083 9471 856. Qethuka maqethuka.